Igama kupha isibongo kwenzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathitha ubhakuda wehini ingqole ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngothole lodwa labetshise thuluza ngihambi nalo ngifica insimini xa muqalile kusazoshuba kusenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadubhadwa ekhulula ufoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngiqwele ngaphuphi inyono zigujana impatha lezi ziphupha amihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo ayifokofoka ize ngizwe ngephansi mina qala ngakufaka la ngisikisi mhlawumbe abaningi babonile ku Twitter ivideo etrendayo intombazane efake iuniform yasespa ivela isiza masturbation inkonzo yasekamelweni abaningi ke ngizwile nje abaRomans bethi abaningi exoshiwe bethi abaningi izoxoshwa imani ngimtshele mina nginkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini sipaka kwazi ukuxosha umuntu ngoba kuthiwa uyisize yena kwispace sakhe ukuthi ukwenze lokho egqoka ishirt noma egqoka ijezi laka spa but lokho akakwenzanga emsebenzini okubeka inkampani engcupheni ethile noma ukuthi uxosha ama customer kodwa leya ingane iyenze leyanto kwispace sayo as a result leyanto ayiwabalekisa ama customer omunye umuntu angagcina espa eyobona leya ngane kade yenza masturbation ayispa nje uyobheka leyo ngane uzoyibona yini instead of ukuthi kuthiwa yahamba ama customer angagcina njengoba wabona ozodwa abantu bayele nje kuyobona uzodwa abantu ebenuze ijekeke ezenza yonke lento ayekade yenza yabo uma ukhumbula ngesikhathi sochomi dala khona abantu ababeka kuma festival because bayobona ochomi basebe dansa bengalifakile ipaint befuna ukubona leyo nto nje so lengane bizobe necala noma inephutha makuthiwa into iyenze ngaphakathi isitolo saka Spani yanto yayo ekade yenza ngoba bekuzoba umnuku lobo kodwa ngoba uyenza ispace sakhe esazi uyabogeza nani cha uSpanje mangathiwa uyayixosha leya ngane since mina ngimela abantu ngangongena ku live every day ngutshela ukuthi uwrong kangakanani uSpanga leyo so abayilungisi nje bangazama ukuyixosha ingane ngokuthi yathatha isinqumo esokuthi kungcono ijabulise yona ngoba isikhathele amadoda adlala ngayo amanye uyabo so nje Spanga lokuthi ixoshe lengane ayikho wrong yabo uyothi intathini lokuyixosha okwesibili khona le case le ebhekene no advocate uMngomezulu omele uaccuse 1 no 2 if I'm not mistaken kwicala lika Senzo Meyiwa uMngomezulu ngiyabona ukuthi uyayicrack impela le case and uyayiunderstand ilaw but just that nje ubhekane nabantu abanzima kakhulu uyabona aba spiritually uplifted abakwazi ukumaneuver everything according to their needs yeah that's what I'm trying to say here so inhlanhla ka advocate uMngomezulu is because ama allegations abekwa wona lawa amthathe ambeka court as uaccuse ukuthi wahlumeza umkakhe bayisolve or bayiresolve leyo nto nonkosikazi wakhe uyabona bafethu mhlawumbe let me give you a free advice awuxabani nomuntu wakho wesifazane omthandayo awumbeki isandla unkosikazi awumthreatenisha unkosikazi uma kwenzekile wayenza leyo nto ngephutha qinisekisa ukuthi uyayilungisa uma seniyilungisile noma ubani obesethola intuba yokupenetrate through to take your life down ngelasakwazi ukuwina mase niyilungisile into yakho nopartner wakho inhlanhla kaMngomezulu wayilungisa into yakhe nopartner wakhe kanti futhi uMngomezulu unomoya ophansi so icourt or whoever uzama ukushaya uMngomezulu ngecala ibhadi lakhe libe lodwa laba abara uMngomezulu ngoba la ecrack icala laSenzo Meyiwa ibhadi labo lokuthi uMngomezulu unomoya ophansi bafethu akanqobe kalula umuntu unomoya ophansi nawe lawo khona ngiyacela ube nomoya ophansi ngeke uzonqobeke une power or no power mawunomoya ophansi awunqobe kalula okwesibili uMngomezulu batheni bexabana nomkakhe baphinda bayilungisa leyo nto ngiyacela mfethu nawe lapho ukhona bawuxabana nomkakho zamani ukuyilungisa leyo nto leyo mawuxabana nomkakho because abantu abaningi engibaziyo mina abaye phezulu baphinde baya phansi basha ukuthi baxabane namakhosikazi wabo ekade bebambisene beya phezulu mase bexabana impilo yashona phansi inhlanhla kaMngomezulu ubambisene nomkakhe ukusolva
noma ukulwela i-defense kaMngomezulu. Leyonto ibeka i-state esibopha uMngomezulu engcupheni or ejeopardy. So as I'm speaking right now, ngifuna ukuni-assurisha ukuthi umehluko phakathi kaTefo noMngomezulu, uTefo wayenomoya ophezulu, engakwazi ukutsheleka, engalawuleki, engakwazi ukubona iphutha lakhe empilweni. Uma uyindoda noma umuntu wesifazane ufunda ukwazi ukubona iphutha lakho for a control. Manje uMngomezulu unomoya ophansi, and that man can reason properly, and wayilungisa inkinga yakhe nomkakhe. So uMngomezulu nomkakhe bobabili babambisene versus istate. So istate asikwazi ukuthola uMngomezulu enecala because umuntu wayevula icala ukwi-defense kaMngomezulu, no matter what, even for investigating officer yenza ibe nzima uzo-investigate abani, ngoba phela umfazi uyasho ukuthi no, ngangikade ngidlala mina leyanto yayingenje ngoba ngakade ngiyibekile, sayilungisa nomnyeni wami leyonto. Uma uthi uyayiqhubha ngenkani wena because uyi-state, uzoyiqhubha ubufakazi bokuyiqhubha nokwenza ukuthi iqine uzobuthathaphi umuntu wayevula icala esho ethi silungisile, because lekasamnika ubufakazi obuphoqa ukuthi you must enforce the arrest. Uyabo, i-arrest yenzeka because khona umuntu osuke eletha ufakazi ophoqa ukuthi you guys must enforce the arrest. So in that particular case uMngomezulu nomkakhe bandawonye versus istate. So istate definitely they are not going to win. If this win state kushuthi amaqhinga wokuzama ukusilencer uMngomezulu, they are going to be very silly. Azamancane kakhulu nje ukumsilencer because bamngene la efit ngakhona. Umuntu osilensekayo umuntu ozodlala ngomfazi wakhe, kanti kunezimpi ezikuma records umfazi bese yaqhubeka nalezo zimpi lezo, then lo muntu ke ngizomsilencer and lekaphinde futhi yabo. So bengithi nje angichaze leyo ndaba leyo, angizibi kuzokwanda kakhulu namhlanje. Ngithe nje ngiqhamuke ngibengelele ngisho ukuthi cha ngila enumber 44 region ngephasika, so besisedameni likamakhandakhanda ziyobe zenzeka izinto kobe kusuka abantu ba all over. I-office lami ese-UK selivulile nabo abafuna umakhandakhanda e-UK bazokwazi ukuthola. Kufuna bangifonela bangitshela ukuthi badinga umakhandakhanda base-UK, base ngiyakwazi ukubaxhumana ne-office lami else-UK for omakhandakhanda bafethu. Mangabe sisabambene kuningi sokunqoba futhi kuningi ngizokufunda, ngoba mina ngihambile ngibonile ngizenzile, angiyonto ukudlala. Ngiyingqinamba ngayinqoba zonke, kodwa nginqobela nina ngingazinqobeli. Khona ingqinamba engafisi ukuthi nidlule kuzona nina, kodwa mina ngifuna ukuthi nidlule ningazange lo ngqinamba nize ne-experience. Kufana nomzali, bengabe umzali ehlukumezekile wathwala kanzima kafiseli ukuthi ingane yakhe or ama-dependents wakhe adlule la edlule khona umzali. So nami kuyinto yakamoya ngadlula kuyingqinamba engakufiseli ukuthi udlule kuzona kwalesekhaya, kodwa ngikufisela ukuthi nje ukwazi ukungilalela, ngikufisela ukuthi ukwazi ukuthola umakhandakhanda, ukwazi ukungithinta kwinamba ethi 0798130260, send WhatsApp or wenze i-call. Thank you so much, ladies and gentlemen, wherever you are. You know I love you, and definitely I promise you that I will always stay tuned with you, and the promise that I make I will always keep it. The promise that I make I will always make it a point of which I do keep it, no matter what the circumstances are. Thank you so much, Papa. Love you all.